ishimane zakhona ishimane zendawo omkhonyovu ishimane kuhamba kanjani mfowethu manje le nto hayi ngiyabingelela nje ngiyabingelela abantu beshimane mina nje manje ngiyogeza ekhaya mfowethu ngaphela ukuthi ngiyakugele ukuthi abaphathi beshimane futhi nalo ntombi le 5 endawo nina sangazithatha zonke into ekhona la erawundini wasaqala usuqamba amanga ke usuqamba amanga ke bathi lezi ngakahle khona siqamba amanga yini iqamba lamanga mani mkhonyovu njengamama mina ngitshengisa inamba kade ngithatha izolo inamba ngithatha izolo lengane ngiyobona wona njengamanje nina njengamanje usola nenkomo njengamanje kulethi vele manje hayi ngalo siqambela amanga futhi kumele into yokuqala inkomo ingane ngingaka uyiqambela amanga ingane zabantu ngangaqambela yaphi ingane amanga zenza isoka ngangaqambela yaphi ingane amanga akuphila isoka vele mfowethu njengamanje ngakhona mina ngihamba le ngane yebo ngingaqhamuka le ngane yashaqhamuka mana lena kodwa phela mfethu hayi ngeke uthi ngihlale ngathi ngiboni shona buke phela hayi thengela ibhokela ngwana shona kuyona kodlela abafana hayi ngeke khona manje ulisoka wena asime manje ulisoka shona bantwana ayile ayiyeka mina ngicela ngihambe enkombeni mina hamba mina bese ngikwele ngane lena ngeke ngiyayithatha mfowethu ngena kuyona phela ufuna ukufusha hayi mana asilinde sondela wathi ngibhekele kade phela sawubona kathi Ngiyaphila. uba kufisa uba ukuthi igama lakho Bangibiza wanele mina ulindoni igama yini ongathi awuthandi Yini ngayithandi? ongathi awuthandi ngani ngiyakhuluma nje ngantoni ukukhuluma nawe nje ngikhuluma nje sesona Of course siyakhuluma nje. ngicela nje sibesama mama sikhuluma Vele phela manje sihambe umjahile. hawu. Kahle kahle uthini? Awu manje ungasuphakamisa umoya nje bekumele afaka usiphakamisa umoya manje Cha shona ukuthi yini ufuna ukuyikhuluma nami khuluma uqede. usungijaka Uyabona masele khona ungangwazaki ngicela isikhathi ukujahile. cha sengisho konje ukuthi Yini oyishoyo? usho uanele nje igama Yebo ngu-Anele. nangani ulijo mina masikubiza ngobhosi ungikhulisa kakhulu Lokhu ngibangela isikhathi sokuqala kuyabanda negama lakho. Bese ngani futhi awuzongibhoxa sesizongibhoxa manje awu ngikhuluma kahle kangaka siswami ngicela uhambe. manje khona okuzwini mhlawumbe ngani mhlawumbe kubantu Yini njengayizwa ngathi celebrate ugwema angazi phela angazi ngempela ngeke phela ngazi mina khona ungezwa bakhuluma phela abantu kodwa indlela okhuluma ngazi khona usukuzwile ngami ukuthi ngithethele uhambe. Wangishayisa ngomoya. ukushayisa ngomoya sekho Not just say it. hayi anginankinga mfethu uhambe kahle mfethu hayi So sala kahle. alright mfethu sengivuyile ibhodlela lami mfethu ibhodlela lami manje sesithembisene ayikho lento le ayikho ngoba phela ngibuya khona ayikho lento ithini-ke le ngane sikhuluma nje ngendlela e-right ithini sakhuluma kahle bese ngiyane namba ngendlela e-right musuphika buka la ngizoyifonela mfethu ngizoyifonela ushoda kusiyela inamba yayo yini inamba mama yayo ingane zabantu futhi uyiqambela amanga futhi yini ndoda qambela manga ngani ngoba phela ngiyaphambi kwakho la lethi mfethu ibhodlela lami ibhodlela lami mfethu ngikhuluma kahle na sikhulume kahle bonile nje wayichiliza phomase hayi angichizanga mfethu yenzani ngibone ngathi niyafushana ngathi nje yazi bekwenzakalani lapho ngize ngifushane nakhona phela kuphazamisile ngithenge kancane fana mina manga yazi ugodo umhlaba nakhona kambe hayi ngicilise senza abantu futhi iqambela amanga hayi ukuthi ngicilise esingakeki lezi esingakeni ngamanga angiqamanga phezulu lengane mina manje ngihamba lapha ngivanga awukhuluma nawe awifonela yathi amanginako amanga sayothenga yona nje ethanga lokho uthi kuyalunga ngithi angithi bangisuke ekhaya uthi kuyalunga ngizokuthi ngikhaphe mina ntambama uyibona ungani wona nenkomo njengamanje wona uma ngibuye enkomo ngivele ngiyakhona uyona nenkomo njengamanje hamba phezulu nenkomo kodwa mina ngizokufuna sohamba ke sisekhona mawubuya phezulu sobona mawubuya ukuthi uyabuya siya enganeni ngotheme mfana wami
namhlanje uzobona namhlanje ukuzwa. Ngikwethembi. Uzobona namhlanje ukuzwa. Uzobona namhlanje. Ngathi inkomo kakhulu ngathi Hamba unanda zona manje. kodwa lama ngafuna ngafuna Kodwa la phela aletha ka phela ukuthembisa khona. vele kwakufihla Kanti ukuthembisa khona uthembisele nothi ibhodlela. ngizokuthengela kwani ibhodlela Yini? ngithenga ngamba amangakho ngifuna ukubona lengane kuqala mina nginawo ngibe neshow Ungasho ngani from kusasuka nje emsukweni wakho ukuthi wena kumele uzobhodlela ukuthembisa. Inkomo. Khohleza inkomo ngithi sakhuluma indaba yami nengane le. Usufuyana zona hamba kaphezulu inkomo. Hey, kodwa mina njama ngiyakuqhatha omkhulu ila inkomo omkhulu. Asihamba phela. Ngone yakuphi ngamanje Mina ngekhaya manje. awusayi futhi enganeni ayi sala Hayi umana ngiyoqala ukuzaneni. Awusabona mina yini lento ahamba uyenza emphakathini emphakathini ngani manje sami okokuqala lo ngani oqala wena uhamba uthi nje mina ngintombi yakho la yini futhi usala intombi awusemdala ke nje sengiyintombi yakho mana awukwahle lo kumana ukubana sho lokho ngempela kubana sho lokho nuzukuzo ngobani lokho wena ulalela abantu vele abantu mina senginokuzwa vele abantu bahambe kuthiwa mina ngiqamba amanga la vele waqamba abantu ngeke besuke bethenza into ongayenzanga vele abantu bazosho njalo ngoba vele ngiyazi olova vele amajita ami vele abangani bami awusemdala abafowethu ibona benza ukuthi vele ngiqamba uqamba amanga usuthola kanje nengane usuthola nengane banamanga vele banamanga uqamba ukuhamba uqhama uthi unentombi umdala ngengane yini ungafuna ukuzwa ungafuna ukuzwa iside lami ukuthi ngithinike mina uphume kimi ungahambe nje ulibe uqamba amanga ngamezwana ngiyakuzwa lokho kusho wami ngiyakuzwa qolo ngiyakuzwa ungahambe nje lokho kusho ngizokuzwa hayi man hawu